Siyathokoza ehlozini. Kuyini isithunywa saphezulu? Siyini isithunywa saphezulu? Uma sikhuluma ngesithunywa saphezulu sikhuluma ngengilosi yakho. Nje ngithi yabo loo nto i-messenger. Angithi yabo loo nto. Kusho ukuthi umoya obheka isiphiwo sakho, umoya obheka impilo yakho, angithi umoya kahle kahle obheke yonke into. Kodwa isithunywa saphezulu, sime phezulu. Angithi sine-view, angithi esikwazi ukubona yonke into eza kuwena, eseduze kwakho, esekude, esazokwenzeka, akade yenzeka, eyenzekayo. Yabona? That's why isithunywa saphezulu asishayi eceleni. Yabona? Asishayi eceleni ngoba isona esibheke kwi-view e-right. Angithi yabo loo nto. Ayikho into engacasha kwisithunywa saphezulu. Angithi sibona la into ethi icashe khona. Angithi ingilosi yakho ishaya ngelinye iso. Nento angithi engeke yenzeki siyakwazi ukuthi siyibone. Ngiyibona loo nto. So isithunywa saphezulu-ke ukusiphakamisa, angithi mina ukuxhumana naso, ukusondeza kuwena, ukuthi nijwayelane. Isithunywa saphezulu sidinga umzimba wakho. Ngithi ingqondo yakho, inhliziyo yakho, igazi lakho, konke khona senzeni sibe sisondela kuwena, sisondela sihlala kuwena. Ukhona umoya ukhulume useduze kwakho, ungakhulumi ukude. Daytime suke sikuhlupha, suke sisakude naso singakahlali kahle kuwena. Sidinga inhliziyo yakho, uyasivuma na? That's why ngathi kunzima uma sikhuluma ngesithunywa saphezulu. Ngoba yini? Asifuni umuntu ongabazayo ngaso. Asifuni umuntu angithi ongasiniki i-chance, angithi ongaze uvule inhliziyo yakhe akhululeka, asamukele, angithi asimfuni umuntu olibele ngabaza ngoba senzani siyakufundisa into uma ungayi-understand kahle and siyakuveza sengabe wena ophikayo kodwa besikuvezela ngama-angle angafani. Ngiyabona? Sithanda ukusebenzisa-ke umbala omhlophe. Ingilosi yakho isebenzisa umbala omhlophe. Ngesikhathi esikhulu mhlawumbe uphezulu entabeni ondiza usendaweni ephezulu nje. Angithi usuke siphakeme isithunywa sakho wavele isithunywa saphezulu negama liyazisho. Isithunywa sezulu elinye igama futhi. I-view yaso iphezulu. Sibheke wena phansi, angithi size sisondele kuwena, sihlale emzimbeni wakho. Sometimes siyaziveza njengenyoni, yabo leyo nto, mhlambe ipuna, angithi amashidi, angithi yabo leyo nto, kodwa nje umbala omhlophe. Angithi so-ke masiphakama ukube novalo, ngithi ukube nosizi, ngithi ube umuntu obhodlayo ozamulayo kakhulu, yabo nokuwumuntu ocindezelekayo, usindwa amahlombe akho, yabo leyo nto. Ney'ndlebe nazo ziyangena lapho, yabo imisindo ongayi-understand. Sometimes umsindo we-radio, angithi umsindo wabantu abaningi, phakathi kwabantu abaningi usindeke, umsindo uzwa kakhulu kwesinye isikhathi, yabo yibonakaliso, amaphupho, yabona leyo nto, imicabango, yabona isithunywa saphezulu-ke isona esenza kube possible ukuthi kufike amaphupho kuwena ngoba siyi-message. Ngabe kuphuma edlozini, ngabe kuphuma kusona, noma kuthiwa yiliphi idlozi noma impilo yakho, siveza yonke into. Angithi siyi-360 isithunywa sakho, ingilosi yakho, okwedlozi, okwey'thunywa, okwakho, siyakuveza lokho. Asishayi eceleni kodwa sidinga inhliziyo emhlophe-ke isithunywa saphezulu. Khona naso sikhulume sikhululeke. Suke sidinga ukuthi sivulele inhliziyo, khona naso sikhululeke. Demoni ungakhululeki, demoni naso singakhululeki. Ayikho enye indlela engenzeka ngayo. Yabo loo nto. Funa sikuthembe, funa ukhululeke, khona naso sikhululeke. Khona uma sikutshela into, angeke sikutshele sikhululekile. Yabo loo nto. So ukhuleko, amanzi, ngabe i-fasting, angithi ngabe ukuhlabelela, into ezikanjalo, angithi ziyakudinga kakhulu ukubona ukwenza lokho ngoba iyona indlela yokuxhumana naso. Angithi khona sikwazi ukuthi siveze umyalezo osuka ngokwamoya oza kuwena. Demo uxhumana naso demo kuba lula ukuthi into usheshe uyizwe, usheshe uyazi and uyizwe ngale ndlela eyiyona. Yabona ukuthi ijije kanjani kodwa ukwazi ukuyibona, uyihlanganise, uyihlaziye. Ngabe iphupho ngabe isibonakaliso, ngabe yini? Ngithi ngiyabonga kakhulu.